Lona wesimame ohamba noThelekile akhuze amdudulele eceleni, atshele uThelekile ukuba mabahambe khona manje. Kucaca ukuthi akamuzwa uThelekile acasuke athelwe ngezibonkolo. Agoqe isiketi esishutheke ephentini aze afingqe isibhakela esondela kuMaNkosi asembuka ngqo ezinhlamvini zamehlo. Ngeke mina ngithule wentombi, kwanele phela manje. Makuhlukana inhloko nesixhantu makufanele. WeMaNkosi, awungitshele kahle wena. Ingane yami yabona wenzani ezibini leyamenza. Kwedlula amajuba amhlophe, elilodwa linyele uThelekile esiphongweni kwehle njalo kukapakele emlonyeni. Enyanye, athule, asule. Phela uBhadabhada wathi esachaza ukuthi ubone uMaNkosi ezibeni kwenzeka into eyavele yamenza kwashwaqa umzimba wonke, wavele waqhaqhazela kwashwabana ulimu qede washayeka phansi engakakuchazi konke akubonile. Nokwathi uma evuka lapho laseliphithene ikhanda engasazi nokuthi kwayena ungubani, engasakwazi nokukhuluma uqobo, kukhula kubona ezibeni. Ngeshwa kwaMaNkosi akazi lutho ngoba akakaze amtshele uThelekile ukuthi uBhadabhada wagula emva kokubona yena ezibeni enza okuthile. Inethi imvula, abone kukuhle ukusuka ahambe uThelekile ozwa elokhu ephakanyelwa ukucasuka uma emi noMaNkosi ambona njengesizathu sokugula kwendodana yakhe. Nokunyelwa yijuba akubone njengophawu oluqhamuka kwelamathongo ukuthi makathule angakubuzi lokhu abesopha ukukubuza kwazise nenyanga yayimdonsa ngendlebe ngaleso senzo. Noma kunjalo-ke ntombi, Kodwa konke enikwenza ebumnyameni ngelinye ilanga mankosi, ngelinye ilanga kuyohlala obala. Akalulame nje umfana wami khona ezokhuluma ngoba uzokhuluma ubhadabhada. Kube kuthelekile eshiya uMaNkosi edidekile ngalelo lokukhuluma kukaBhadabhada. Uzibuza uyaziphendula ukuthi uzobe ekhuluma ini uma kwenzenjani. Angayinaki kakhulu leno kaNkosi, usazixakele nwayilona wesimame uhamba noThelekile ovele wame waqhela kubo obeloku enyiphile enikina nekhanda uma ebuka uMaNkosi. Kucaca ukuthi ubona isikhohlakali sonkosikazi esingcolile esikhulelwe ingane ekungasiye kaNtuli. Ukube nenombolo yocingo lukaNtuli isasebenza kungabe kudala bamazisa, kepha-ke akasatholwa nasocingweni. Sekuyindaba evuthiwe nokuthi uNtuli uthandana nencane ingane le eGoli kwaNdonga ziyaduma yingakho engasayingeni kaMaNkosi. Naye-ke ukaNkosi umntwana uhambe waze wafika ehlathini abeke kulo izinkuni yize sekumnyama manje. Akasaboni nakahle ukuthi inyanda yakhe konje uyibeke ngakuphi. Ajijwe izidindi acishe awe. Ishaya imvula abemanzi ngokuphazima kweso njengoba edavuza lana ehlathini nje. Usesizwa imibani yezulu emkhombisa indlela njengoba kungasabonakali lutho nje. Usezisola nokuthi ubeyaphi ngokuhlwa kepha uholwa umcabango othi angeke aphindele emuva engaziphethe izinkuni zakhe ebesefikile ehlathini. Kukhala nezilwanyana zasendle njengoba ehamba eqalaza sakusaba. Ayibone inyanda yakhe yezinkuni agobe maqede kugwaze kanzima esiswini. Aphakame ngokukhulu ukushesha, izandla zibambe isisu njengoba esenyiphe nasebusweni. Ubezitshela ukuthi umanziswa imvula nje kuphela, kepha useqaphela manje ukuthi sekuqhume amanzi njengoba ezithwele nje. Azama ukumemeza linanele nehlathi. Ngelekeleleni nakhu ngibeletha. Kepha kufane nokuthi uyadlala njengoba liduma lishaya nembani kanti nemvula ingazibekile phansi. Ame abambelele ngesihlahla esiseduze kwakhe kucace ukuthi uyehluleka manje kuma aqonde. Nakhu eshona phansi ngamadolo ebambelele eqolo. Akhale kakhulu ezibhonqa. Adonse itshe alibona lana eduze kwakhe alibeke emhlane kepha kufane. Kwazinto abezigqokile akakhumbuli nokuthi uzikhumule nini ngenxa yezinhlungu nokushisa abhekene nakho. Owemvelo. Aqalaze izinhlangothi zonke uMaNkosi ezitshela ukuthi kukhona izwi alizwile. Uyedwa lapha. Azitshena ukuthi mhlampe yingqondo yakhe edlala ngaye kwazise usezinhlungwini zokuletha umntwana kulo mhlaba. Aphefumulele phezulu bese ezithinta ngaphansi maqede avule amehlo kakhulu umezwa ukuthi ikhanda lomntwana selivele. Libhazuluke futhi izulu lishaya imbani lapha eduze kwakhe azafinyeze izinyawo sakusigoqa ezivikela kwimbani yezulu eshaya nakude buduze naye. Uzophila mntanami. Imina nawe lana endle. Akukho ukwenza ngenye indlela. Kumele ngizibelethise. Kufohlozele lana esikhotheni. Umelalelisisa uzwa sengathi kukhona into esondela ngakuye. Aphefumulele phansi ngenxa yokwesaba nokuthuka eshaya omncane umthandazo wokusinda ezilwaneni zasendle. Bikani mathongo omhlaba, lawulani mathongo. Akhale kakhulu ezumntwana esondela, uyabeletha manje. Kuleli hlathi elisabisayo kuqhamuka okuthile okunamehlo amabili akhanyayo. Kuza kancane ngakuMaNkosi. Asondele umntwana kuMaNkosi, kusondele nalokhu kwamehlo akhanyayo. Impela ngiphe wena sengisaba ukuthi ngiyothini kumyeni wami. Mhle buye Goli. Owembelo angeke akuthande kepha ngithembisa ukukuthanda. Angeke akugone, angeke akudlalise. Ngizokuvikela nalapho eshukweta ngawe.